Bukeli sikubingelele sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini bebade lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela ake sibheke nazo ezinohlonze emini nje. Poverty has been one of those recurring problems and challenges that we've had in our country. Namhlanje umengameli wezwe uCyril Ramaphosa wethula uhlelo lokuqasha izigidi zabantu kuleminyaka emihlanu ezayo enkundleni ezemidlalo yaseBuffalo City eEastern Cape ngaphansi kohlelo lukahulumeni iPWP. The ANC in this province has reduced the people in this province to grinding poverty. Umholi we-DA uJohn Steenhuisen usesole i-ANC ngokulaxaza isifundazwe eFree State ubeqhuba umkhankaso weqembu iRescue South Africa Tour. Namhlanje umengameli wezwe uCyril Ramaphosa wethula uhlelo lokuqasha izigidi zabantu kuleminyaka emihlanu ezayo enkundleni ezemidlalo yaseBuffalo City eEastern Cape ngaphansi kohlelo lukahulumeni iPWP. Focused on alleviating poverty. Poverty has been one of those recurring problems and challenges that we've had in our country. And we decided to start this very important program. But it has now gone beyond just dealing with poverty. It has become so impactful that it transcends a number of subsectors of our economy. In 2004, EPWP yaqalwa phaya eLimpopo to create work opportunities for South Africans who were unable to find employment in the formal economy. As I said, we started it to address poverty. Since then, it has grown by leaps and bounds and now has created more than 14 million work opportunities across the various public employment sectors, with more than 300 public bodies across all spheres of government and non-profit organizations as implementing agents, as being in partnership with government, working together with government to implement this program and address the challenges that our people face. Inhloko yophiko oluphenya amacala omphakathi NPA uadvocate uShamila Batoyi ugxeke ukubika kwabemthombo yezindaba maqondana nendlela abathi NPA singathe ngayo udaba lwecala lenkohlakalo libhekene nobengusomlomo eParliament oseshiyile esikhundleni uNosiviwe Mapisa-Nqakula. uBatoyi kanye nesigungu esiphezulu seNPA bebe nesithangamke sengxoxo ke namaziko ehlukene eindaba ekomkhulu leNPA ePitoli. Njengoba isigungu seNPA sibamba isithangami labezindaba kubhungwa ngomsebenzi esiwenzile, iNPA isebenzisele lithuba ukucacisa amaqondana nendlela esingathe ngayo udaba lobengusomlomo weshamthetho oseshiye phansi esikhundleni uNosiviwe Mapisa-Nqakula. In this regard, I want to deal with some of the criticism we faced in the media where it's been said that the speaker received 5-star treatment in the way we tried to secure her attendance in court. This is completely wrong. I've been a prosecutor for almost 30 years, and many of the colleagues here are the same. In many of these cases involving white-collar criminals, you often make, as a prosecutor, we make arrangements with the lawyers. uBatoyi uphinde wabuzwa nangodaba oluphathelene neziqhumama zomndeni wakwaGupta nosekuphele isikhathi eside kubikwa ukuthi izobuyiselwa kuleli ukuzobhekana nezinsolo zamacala. The Gupta extradition matter, which you probably also asked me about. The deputy president and the minister will be, or in fact have already travelled to the UAE, and we have been trying very, very hard
to find out some very basic things, like what exactly, what was the problem with our extradition request. We decided as the NPA executive that we needed the president of this country to intervene with the ruler of the UAE, because we realized that unless there isn't that strong political push in the UAE, we're going to struggle with this matter. Ugcizelele ngelokuthi bayaqhubeka nokuqinisekisa ukuthi uphiko lwezokushushisa kuleli luba isikhungo esibalekile kakhulu futhi lubeke olwethembekile ngokushushisa amacala. I-ANC eGauteng imdibi munye namhlanje kuruleni njengoba ikhumbula isishoshovu noyengumengameli wayo Oliver Reginald Tambo. Namhlanje kuhlangana iminyaka engama-30 nomuvo adlule emhlabeni uTambo. Njengoba nje ANC esifundazweni iGauteng ihlangene ngenhloso yokukhumbulwa ke wangamela iqembu nowabe ishoshovu ekulwisane nodlame Oliver Tambo. Usihlalo weqembu eGauteng uPanyazile Sofi ubalule ubumqoka bokuhlangana kweqembu wabesethi busazoqhubeka ubupha kuleli umlando kaTambo ungafundiswa ezikoleni zakuleli. uTambo wadlula emhlabeni mhla zingama-24 kuMbasa ngo-1993. If the history of Oliver Tambo is not learned by grade 1, grade 2, grade 3 up to grade 12 learner in our country, our struggle is unfinished. If our history cannot be available both in public and private schools, our struggle is not finished. Oliver Tambo was very special. Usihlalo we-ANC eGauteng uqhubeke wathi uTambo wayencitha ubuchophe yaqoka ukubambisana nabantu abantulayo. Here lies a revolutionary. Here lies a mathematician. Here lies a lawyer. Regardless of all those benefits, he chose to be on the side of the poor and the weak. Ukungasabi kweqembu kungenye yezinto ezisesemgodleni wezinto zali iqembu elasifunda kuTambo. Silindo kuhle ngidi eindabeni ze-SABC. I-ANC sevele abalaxaza kanjalo abantu base-Free State. Lokhu kushiwo umholi we-DA uJohn Steenhuisen obekhuluma eBloemfontein njengengxenye yohambo lweqembu iRescue South Africa Tour uthi i-DA ingakwazi ukubuyisa umnotho wesifundazwe. Iqembu i-DA likubeke kwacaca ukuthi selikulungele ukubusa. And I want to tell her and many of the other young people like her, we hear you. We, the DA, hear you. And as I drive through the streets of Bloemfontein and I see people at our robots begging, we can do it. Lawa ngamazwi ashiwo umholi weqembu ngesikhathi ethula inkulumo yethemba kanye noguquko. I'm sure there are people in this hall tonight who are desperate for nothing more than a job so that they can provide for themselves and for their families. And you see, the ANC in this province has reduced the people in this province to grinding poverty. That's all you see when you travel around, grinding poverty. I-DA isemkhankasweni yokuhambela yonke imikhandlu yomasipala esishiyagalombili kuzo zonke izifundazwe ezisihlanu. Amaqembu angama-52 kanye nabazimela abahlanu sebecikice isibophezelo sokulandela imithetho yokhetho e-Emperor's Palace eKempton Park. I-IEC memezela abantu ababhalisele ukuvota ukuthi babalelwe ezigidini ezingaphezu kwesikhombisa. iGauteng ihamba phambili ngabantu abangaphekwe izigidi eziyisithupha ababhalisele ukuvota. Lamaqembu athembise ukulandela imithetho ye-IEC kulolu khetho oluzayo. For the past 30 years, we have pledged and followed the code of conduct. We'll continue to do so because we believe in a peaceful South Africa and a South Africa that must continuously move forward. We need to reflect on what this 30 years has meant and what has led to the first elections, the kind of violence that has taken place and what we now need to then do to ensure that we uphold the principles of democracy in South Africa. The EFF in Gauteng commits to uphold the IEC Code of Conduct, and we will ensure
there is utmost discipline within our ranks to ensure free and fair elections. Kethola kulonyaka kubikwa ukuthi kuzobe linesasasa futhi kuzobe kuqala ukufakwa abazimele kulo. These elections are very important. These elections are not just a reflection of the 30 years of our democracy. This is a watershed moment, colleagues. Many parties compare this to 1994. I say it's not. Our problems have more than doubled. Njengoba luya ngokusondela nje lolusuku olubhekwe ngabomvu, i-IEC ithi siluvivele. Usihlalo we-IEC uMosotho Moyepa unxenxa izakhamuzi kanye nabaholi ukuba behloniphe intando yeningi ngokulandela imithetho ebekiwe yilesi sikhungo. Today, may I remind you that in every election there is indeed a need to adhere to the code of conduct prescribed for an election. Bukelisi sathi qu etolo kanti masibuya sizokuphathela uWT. Ngithi labantwana debe khona abalikhuluma iqiniso ukuthi bebenziwani la ngoba khona into ade benziwa yona la. Izihlobo nabangani isihlanganyele ndawonye ehholo lomphakathi ethembisa ukuzothi indlela enhle kubafundi ababili basesikoleni sase Davidson abaminze emfuleni Henops ngesonto ledlule. Mbukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi namhlanje umengameli wezwe uCyril Ramaphosa wethule uhlelo lokuqasha izigidi zabantu kule minyaka emihlanu ezayo enkundleni ezemidlalo yaseBuffalo City eEastern Cape ngaphansi kohlelo likahulumeni EPWP. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Usengezimithi usayitshena uBathu Mkhola ngobufakazi bakhe eqaleni lokubulawa kaNozinto bafana enkantolo ephakeme ePitoli. Lokhu kushiwo ummeli womsolwa wesithathu Advocate uCharles Mnisi obepheka ngemibuzo uMkhola ongomunye wabaphenyi kuleli cala. Usayitshena uBathu Mkhola uyavuma ukuthi abukho ubufakazi obatholakala endaweni yesigameko okunindeka kubo umsolwa wesithathu uMthobisi Mncube. Yize kunjalo uthi lokho akusho ukugezeka kwegama likaMncube kuleli cala. The end results thereof are that accused number 3 could not have been or is not linked with the samples that were collected in the house. Even though they may say it is excluded, my lord, it does not necessarily mean that they have never been into the house. Ngokomyalelo kaBrigadier Bongani Gininda ohola uphenyo kuleli cala, uMkhola wathatha isitatimende sikaMthokozi Sithwala kuphela kubantu ababesendlini ngosuku okwabulawa ngabo umeyiwa. I remember now that there is only one person, my lord, whom I went to obtain a statement from. That was according to the instruction. Who's that person? Is Mthokozi Sithwala. Njengenhlala yenza kube sekiwa ekhefini kanti kumanje leli cala ke liyaqhubeka. Uhulumeni waKwaZulu Natal ubambe imbizo entshanga entshonalanga yeTheku njengoba kuleya ndawo okudlange udlame nobugebengu nokwenzelela enkulu emphakathini wendawo. Yebo, uhulumeni waKwaZulu Natal usempidlangweni ukuzama ukuthi xazulule inkinga ekhona, ikakhulukazi inkinga ebhekele ukuhlinzekwa kwezidingo lapha endaweni yasentshanga. Siyazi ukuthi uhulumeni izolo eholwa uPrimo kanye uNdunankulu wesifundazwe uNomsa Dube Ncube ubese switcha on ugesi inqalazinda kagesi khona lapha entshanga izolo ukuthi bathathe insuku embili. Namhlanje bazozama beze neminyango yonke kahulumeni ukuhlanganisa nomnyango wezempilo, umnyango wezemfundo njalo njalo. Ake sizame ke manje sikhulume nabantu bendawo uyibona abazositshela ngeinselelo ababhekene nazo, bangathanda ukuthi uNdunankulu neminyango yakhe bakwazi ukuthi baxazulule empidlangweni wabo ukuxazulula inkinga ekhona. Ngesikhulume nawe sisigama nesibongo kafushane usitshela ngenkinga empene nazo nanguNdunankulu neminyango ehlukahlukene. Ngathanda ukuthi uhulumeni angenelele kanjani einkingeni ezikhona emphakathini. Uhulumeni engathanda ukuthi angenelele kona indaba yamanzi eswahluphekelayo somphakathi waseFedville iWard 4 yonke nje. Sinenkinga yamanzi, nenkinga yama-transformer afayo,
and athatha nesikhathi futhi ukuthi alungiswe kanye ney'nkinga zomgaqo malinethi izulu. We came here as a result of an outcry from the communities of this area. There has been a number of crime incidents that have happened here. We started in the morning at the police station of Injanga, where we received the reports on the crime statistics, but also what has happened to a number of cases that people have reported. Izihlobo nabangani zihlanganyele ndawonye ehholo lomphakathi ethembisa ukuzothi indlela enhle kubafundi ababili basesikoleni saseDavidson abaminze emfuleni eHenops ngesonto eledlule. Usibusiso Sibiya kanye noSiphamandla Peterson badlule emhlabeni ngesonto eledlule besohambweni nesikole ngesikhathi beminze emfuleni eHenops eCenturion. Imindeni ithi ifuna izimpendulo ngokushona kwabo. Siyifamily kaSiphamandla, I cannot say we are celebrating the life of Uspama. We are so hurt the way the things happen in the school. Ngithi uhulumeni anganelele kulento. Ngithi labantwana ade khona abalikhuluma iqiniso ukuthi bebenziwani lapha ngoba kukhona into ade benziwa yona lapha. Ngaphezulu kwalokho imindeni ithi kukhona ukushaya amanzi ngalesigameko kwazise kwathatha isikhathi eside ukubikela abazali ekubeni abafundi beminze ngezithuba zehora lesishagalolunye ekseni. Amatisheri lawa afike ngaleyo 10 leyo umntana makangifonela athi mamncane ephuthuma. Sonke lesikhathi ngiyamangala ukuthi why bebangamthinti ukuze kushaye leso sikhathi leso. Owengamele ezemfundo eGauteng uqinisekise imindeni esemanzini ukuthi umnyango usuqoke inkampani ezimele ezophenya ngembangela yokushona kwabafundi. We are bringing an independent view. Ngoba we know ukuthi sometimes abasebenzi bana ukuthi bavikelane ba change iduru endleleni ba protectane. Uqhube wathi abazotholakala benecala emva kophenyo bazomiswa noma bakhonjwe indlela kwazise umnyango awusidingi esinye isigameko esifana nalesi. Umbiko usihle Dlamini wezindaba ze-SABC. Umndeni wemeya yaseTshwane engasekho emhlabeni uDokotela uMarunwa Makorela uthi ushaqekile futhi ukhungathekile kulandela ukudlula kwakhe emhlabeni. uMakorela ushonele eLeratong esibhedlela eKrugersdorp eGoli namhlanje kuseni emva kokugula isikhashana. Udubo kuyena oqokwe umndeni ukuthi abe umlomo wawo njengoba uhleze emanzini nje ugeqe amagula ngokwenzeke ngaphambi kokuthi kumenele owayeyimeya yomkhandlu iTshwane. Wamsa kudokotela utefika lapha emarumini wathi no uyamcheka kahle kodwa ufuna ukwenza ama further test amhambise esibhedlela admitted to the hospital in Leratong hospital. Uthe khona apho bamenza ama test and then around 2 AM uyafona futhi unkosikazi wakhe efonela mina no bathi benza further test again a CAT scan. And then around 4 wamfonela futhi sithi ungani ucollapsile and has passed on. Obe umngani kaDokotela uMakwarela nathi kade ibanethi imvula bendawonye umphomo khono uthi kushaye kwezwela ukwedlula kwaMakwarela emhlabeni. Umuntu lo abathanda abantu ndahlangana naye eCity of Tshwane and before lapho nakho ubahlethi umuntu lo aba active kulu epolitikini and sabesi kwala singane sethu yaba speaker eTshwane yata yaba mayor eTshwane. uDokotela uMakwarela ushone seneminyaka engama52 ubudala kanti ushonele esibhedlela eLeratong. Uma ngabe sixoxisana ke namalungu omndeni wakhe athi ke uvele waphelelwa umoya. Uqale wahanjiswa ke kuDokotela wasedluliselwe esibhedlela nalapho ke kumenele khona ukufa. NguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC eKempton Park eGoli. Inyunyana zezisebenzi kuleli ziqagula ukuthi ngeke luze lisebenze enhlobo uhlelo lokwabelwa kwezisebenzi izingxenye zamasheya enkampanini eziqashwe kuzo. Lokhu kudalulwe inyunyana yezisebenzi iJusa ngesikhathi kuqhubeka umbuthano waminyaka yonke obusingetho umnyango wezohwebo nezimboni kanye nokuncintisana obubanjele sentini. Lo mbuthano waminyaka yonke iWorker Share Ownership Conference kuhloswe ngawo ukukhuthaza nokugxilisa uhlelo lokuhlomlisa izisebenzi zeinkampani eziqashwe ngaphansi kwazo
ngokuthi kube nengxenye yezabelo enkampanini ezonikwa izisebenzi. Izinyana ezimele izisebenzi zibona sengathi ke lolu hlelo luselude kakhulu ukuthi lichume ezinkampanini zalapha eNingizimu Afrika. I don't think it can ever work because, like I've said, the key issue with the capitalist class is a control. Now, if you're to say employees get the majority in the company, one is that obviously workers would not allow themselves to be exploited in a company where they have a controlling stake. Umengameli wezwe obe ingxenye yokuqhubeka kwalombuthano uthi kuningi okufanele kwenziwe ukuze lolu hlelo lwezabelo zezisebenzi luphumelele. Many company owners will say, but why should I give a portion of my company to workers? And there are many ways of skinning the cat, many ways of crafting an inclusive participation by those who work for the entity. Ihhovisi lomnyango wezohwebo, izimboni nokuncintisana lithi selokhu lolu hlelo lwezabelo namashiya kuzisebenzi lwasungulwa ngo-2019 lukhombisa ukukhulu ukudludlubala, kanti ke kancane kancane bakholelwa ukuthi ke uma seluzinze ngokwenele luzoba neqhaza eliqhamile esigabeni sokulwisana nobubha ezweni. Mbukeli sizibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini kuze kube ngomzayo usale kahle.